Hawu hey Macele usubuyile. Sengibuyile baba. Awusho ke ayikho into oyibona kunkosikazi wakho something new, something fresh, different. Something fresh, something new. Awuphenduke mama. Inwele mama. Uinstallile. Wow mama. Waze washisa. Yazi mama bese ngingasakuboni phela yazi. Uyabona ke ngakho ngithanda wena uyamazi unkosikazi wakho woza la. Wa! Ena ke usuke sokamkhiza bo. Hayi no mama unganaki. Ngiyosebenza manje. Yabona manje ngiyosebenza engadini. Yabo lokho isongishaye ngawo. Ngiyovukuza ngampela engadini. Ngicela ukudlula manje. Macele. Ngiyabonga. Waze wamuhle mama. Awu! Hayi, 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 hayi. Hayi bo. Ukhabazela yini? Uyabona uMangcobo ewusengiphuza inyongo ke manje. Wena Mangcobo. Uyabona wena? Uyabona wena usungiphuza inyongo ngempela ke manje. Awukahle Mkhize ngikuphuza inyongo uma kwenze njani? Awungitshele mnumzane, usithathaphi isibini sokusebenzisa inyumfomu yami yomlungu usebenza engadini? He? Imake mnumzane ngicela ukubuza njengoba uyigqokile le uniform le wenzani ngayo? Hey, i-uniform yami yokusebenza mnumzane. Right, eyokusebenza. Nami ngisebenza ngayo le uniform lana. Hey wena, bekufanele uthole yakho mnumzane ozosebenza engadini. Hayi ukuthi usebenze nge-uniform yami. Mnumzane, i-uniform yokusebenza le nami ngiyasebenza le. Angazi ukuthi ukhalelani ke wena. Okay, imali la ngiyabuya. Uyabuya. Suka. Baza abantu. Hawu Mkhize. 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 Hayi, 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 viva! Wabulala! Bacela! Babulala! Bacela! Hey, hey, hey! Bacela! Hayi, Hayibo! bacela! Kwenzenjani? Bacela! Nqobo! Nqobo uyangibulala! Nqobo yini? Yini? Hayibo! Nqobo! Kwenzenjani? Nibangani? Uyajwayela lo. Uyajwayela wena. Nibangani manje yena kwenzenjani? Mama lo lo uyayisa lo, uyayisa lo. Nihlezi nilo kokwenzenjani uzoze umbulale. Uyabona bacela cishe ngifele banyale. Nibangani? Ngicela samsendlini sokhuluma seniqalile. Ubuya nini emsebenzini futhi wena? Angithi la ugqoka into yami. Mama ngiyasebenza la. Umkinyelana? Uyalo usokelile mama. Asambe futhi. Ngicela sambeni, ngicela sambeni. Hayi uyabona wena. Ayiphelile lento mfana. Yazi. Okay. Ngampela ngampela madoda yini ekufanele ngiyenze la ekhaya? Kusho ukuthi nina menganishiya nobabili ningabulalana ngisho ukubulalana. Ngafika khona ofile. Wo. Yini le nhlula kangaka ukuthi yini ithi get along nina noba u2? Angithi somndeni. Mama uthi uma Mkhize uyajwayela lo. Macele lo fahamba uyothola umsebenzi lo. Ngithola umsebenzi wena uhlulwe yini wena ukuthola umuzi wakho uzufike la sinoMacele sihlalele kamnandi uzongena emzini wethu. Niyazini ngine solution mina yazo zonke izinkinga esinazo la ekhaya. Yabona namhlanje casa msola sobathathu. Awungeke, awungeke uze ukubone lokho Macele. Kungavuka okhabazela abame ngenyawo. Ngeke yenzeke leyo nto. Kahle nomnumzane usanda ufika wena uma ufika izolo wena usuze kusezokhala sesicathulo la solala sobathathu ke mfana wami. Wena uyayithokozela leyo nto ukuthi singene sobathathu lapha ekamereni. Hayi no ngeke nankinga ngiyazi ngijimile. Ujimile. Ngijimile. Kulungile. Nami ngijimile. Oh azikhalele phela. Awuvele kuyiwe khona. Ku right ngijime nobabili. Macele Sobathathu. Asambe. slam dunk DDT everything. RKO Zozo. Uyabona ke Ngcobo nawe Mkhize. Ngiyathemba ukuthi lento esizoyenza la namhlanje iyona ezoyenza ukuthi ibond yethu ezomndeni ibuild sizwane nani mhlawumbe nje usukuzwana nje nala endlini. Ngicela ukuthi ngayi regret ke le decision. Hayi khululeka mama. Ukwenzani makhulu? Ngeke Macele, ngeke Macele. Ungcobo nayizolo bekushaya nge-DDT mama. And mina vele ngiyivumelanga yonke lento eyenzeka la. Awuko mnumzane, imina undlunkulu la ekhaya. Yonke into iqala la kumina. Hey, wemnumzane, akuwena kade ngivumelana nomacele ukuthi senze le nonsense esenza la. Yini ndoda? Sengikuthusa yini? Hayi. Usungikhohliwe wena. Angikuthusa. Usungikhohliwe wena. Booker T. Hayi. Asikhale, ladies first. Watch and learn. Macele bamba la. Ayibo, ayibo. Macele, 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 Macele. Ah shit. Ish ish. Imake Mkhize, usuqedile njalo? Ish. Uyazi mama, namhlanje lapha emsebenzini besiqukula insimbi. Ngikhathele ngimvithi. Imake mnumzane, usuqedile njalo? Hey wena, ayikho into lokuthi ngiki ngiyiqedile la. Imina osebenzayo la, ngikhathele ngimvithi man. Okay. Hayi, uthi kutshengise ukuthi ogarden boy benza njani. Uyamazi uJohn Cena? You can see me. Buka la. Oh, nice reversal. Take off the rope. Whoa, it's the elbow to the shot. Randy Savage on the outside. Savage throwing up to the top rope. Savage measuring in. No. Oh, so close. Here comes the DDT. Ngcobo. Ngcobo, kanti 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 Whoa! Hayi. Macele hayi. Angazi uzongimiziswa yimina la. Ndoda, ithini into? Oh, Macele usangidinga. Hayi. Ngiyabuyela ndoda. Round 2. Macele. Yeah! Here comes the DDT. It's over. It's over right there. Boy, is it ever. Awusho mina nami. Lesitamina singaka namandla mangaka izola beqhamukaphi? Mama, usungikhohliwe yini ukuthi mina undlunkulu wala ekhaya. I was born for this. You were born for this. Awukaze. Hey Ngcobo mina ngishade nami iminyaka eminingi kabi akwazi ungenza njengayizolo. Mama, lalela. Istamina imina. Imina istamina. I'm a stallion. Hayi baba hayi ngiphinde ngikhohle. Lalela kodwa ke kunento engicabangayo la. Uyabona njengoba ninomkhize nongazwani. Lalela mama, ngicela ungiyeke nje indaba yamkhize. My baby, hear me out. Ngizwe. Uyabona mhlawumbe angakutholela itoho, ube nento busy nayo, yabo. Mhlawumbe nekhanda lakho ngathi ukurelax kancane, nikhulume nelanguage eyodwa ninomkhize. Mama, umsebenzi ukhuluma nomsebenzi because uyazi ukuthi angisiqedanga isikole mina. Hayi bo, khululeka baba. Uyazi ukuthi mama lakho seyintweni. I know people who know people. Singayenza loo nto ibe easy kabi kabi. Thola itoho ngikudala. Usho kanje mama ukuthi sengizosebenza manje? Hayi bo, ungasebenza nje kwakusasa lokho kusayo. Ingakho ngikuthanda Macele. Baba. Yabona wena? Ngisazokunikeza istamina. Let me make a few calls ngibone ukuthi hlanganisa kanjani. Okay, okay no mama, ayikho inkinga. Oze ngiqhubeke nami ngikumassage. Thank you.